Amalungu eqembu Umkhonto weSizwe Party asenquma ukuyothatha izindawo zawo ePhalamende ngemuva kokuduba ukufungiswa ngomhlangano wokuqala ngoLwesihlanu. MK ithole izihlalo ezingu-58 ngemuva kokhetho lukazwelonke ngoMeyi 29. Leli qembu ladubuka ePhalamende ngoba lalingamukele imiphumela yokukhetha ngoba likhala ngokuthi kwaba khona ukuphatshaniswa kwamavoti futhi-ke kunokungahambanga kahle. Umholi we-MK Party uMnumzane Jacob Zuma, isitatimende esifundwe ngumkhulumeli weqembu uNhlamulo Ndlela esithangamini sabezindaba eGoli ngeSonto ebusuku, uthe ngemuva kokuthola ukwakululeka kwezomthetho, iqembu lizothatha indawo yalo ePhalamende. Bazoqhubeka bakhulume ngenkinga zokukhatshaniswa kwemiphumela yokhetho ngaphakathi ePhalamende. Ngesikhathi esifanayo sizoqinisekisa imikhankaso enkantolo nezinye izindlela ezisemthethweni ngaphandle. Ukuteleka-ke kuzoqhubeka ngezinye izindlela. Ziningi izimpi ezizayo ezihlanganisa ukushintsha kwendlela yokuvota echemile ne-IEC echemile, kusho uZuma. Uthe uyalela ithimba labo lezomthetho ukuthi-ke lenze isiqiniseko sokuthi-ke ubulungisa benzeka ngisho nangaphandle kwakuleli ngoba ngeke bavuma ukuthi kwebiwe amavoti aleli qembu. Ummeli weqembu Advocate Dali Mpofu uthe leli qembu selibe senkantolo amahlandla angu-11 ezinyangeni ezintathu ezedlule. Umpofu uthe bazobheka kakhulu amacala achithwe enkantolo yomthethosisekelo ukuze imiphumela yokhetho ichithwe bese kuvota kabusha ezinsukwini ezingu-90. Elinye lithinta ukukhishwa kaZuma ohlwini labantu abazomela iqembu ePhalamende ngenxa yokuthi wagwetshwa ethi ukuhambisana nokwenziwa emazweni yomhlaba. Nganzakwethu izona ezihamba phambili ezithinta iqembu Umkhonto weSizwe ukuthi-ke selinqoma ukuthi-ke babuyele ezihlalweni zabo njengoba kade-ke kukhona ukungaboni ngasolinye laphana ukuthi ngathi izihlalo zabo bazidubile-ke laphana. Izona izindaba ezihamba phambili ukuthi-ke i-MK sinquma ukubuyela enkantolo okanye ePhalamende yothatha izihlalo zayo laphana ezingu-58.